Amen. Siyabonga mfowethu Joshua, welcome eGospel Principle Ministries. Sibonge bonke abasivakashele. Welcome ukuthi ningabuya nibuye. Amen. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Amen. Ngizothi namhlanje ukulalela ubiza ukuphila kwethu. Ayisho njalo umhlabelelo. Silalela nini? Masenzani. Ayikho ebuhlungu nje ukulalela. Abanye abantu ukhumbula ngelinye ilanga silapha ekhaya bavela nje abofowethu laba abakhungethwe inkinga ezidakamizwa. Uthi omunye lapha yazi lo hayi ukuthi ubheme ngoba bekafuna ukubhema. Ubuhlungu bazalwane ungalaleli. Uthi mawubheka ubuyele emuva uzibheka ukuthi kube ngabalalela abazalwane. Ngaba ngikho la namhlanje. Zothi ebantwini abasha ukulalela. Ayikho into ebalulekile njengokulalela. Ungaqala ukudelela uzubheka. Unabomama esibabone nje la emaloshini. Makavula umlomo uyabona ukuthi uyisidelelisa kamama. Akayicala ngamdala. Uthe amncane. Umama lidagojwa lisemanzi. Uthe emncane wadelela. Ugogo wami yabona kwami. Esindebeleni kuningi into kayibiza ngokuhuha. Into wangayicala umncane. Debo uyahuha uzugugu bemdala. Ulokhu uyenza lento lena uthi bawuthi uyabheka uzibona umama umdala makunemisebenzi la emakhaya uthi amagugu uthi ukudla uyicala umncane. Azange uqale usomdala uphatha amaplastiki ukuthi bese masesibheka thina ke yesafundiswa ngezinto ezinjalo sinte efukhile. Ukwenze wazi wabamdala. Haleluya. Lesikhathi samanje sizothi ukulalela. Sizocela lesikhathi samanje sizocela enkonzweni ye-offering sizocela uMaphandebe ebese uyaphakama azosenzela inkonzo.